samile nje kanjalo ngeenyawo zethu kusenhlizweni yami lokhu esiphakamisa izandla zethu sisiphakamisele uNkulunkulu. Haleluya. Mhlasimpe similana nje sinomsebenzi esikhonza ngawo endlini kaNkulunkulu, kodwa lo mzuzu kuyisenhlizweni yami, kuyisifiso sami ukuthi kube ngumuntu ngayedwana ngendlela eyisimanga. Haleluya. Ukuthi ngesithathe lo mzuzu besimnikezele uNkulunkulu. Imvuselelo ayiqali uma sesihlangene kanje, kodwa imvuselelo iqala uma umuntu ehlangana noNkulunkulu. Siyabonga Jesu Ntambama. Imvuselelo ukuthi umuntu ahlangane noNkulunkulu. Imvuselelo ukuthi umuntu ahlangane nobukhona bukaNkulunkulu. Owesifazane waseSamariya wathi ngiyabona ukuthi ngisenguprofethi. Obaba babekhoza thina futhi-ke
Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Angekelele bantwana bakaNkulunkulu ukuhlonipha kakhulu. Khona prophetic siyabonga uNkulunkulu okusebenzisile nokupha umbono onjengalona uthathe kancane okubizwa ngene phambi kwabantwana bakaNkulunkulu ngalendlela. Hallelujah. Singashayela indoda kaNkulunkulu izandla ekhoneni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela kakhulu ubaba uNgcobo oshumayele ukhulumile isolo egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu aye singamshayela izandla egameni likaJesu. Ngiyabingelela ibandla likaNkulunkulu lonke ngokuhlukana kwezihlalo bantwana bakaNkulunkulu. Ngingaze ngenze iphutha ibiza abapostoli nabavangeli nabaprofethi nani. Ngiyabingelela ibandla likaNkulunkulu lonke. Ngiyakuhlonipha futhi ukugcoba kukaNkulunkulu akubekile phezu kwabantwana bakhe egameni likaJesu. Singazishayela-ke izandla so. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyamkhona uNkulunkulu uzosivukela namhlanje sikhulume. Asizoba bade, sizoba bafishane ngendlela esimanga, kodwa-ke sizokhuluma lokhu uNkulunkulu akushoyo egameni likaJesu. Hallelujah. Ngokuka Matthew chapter number 16. Thank you, Jesus. Ngikholwa ukuthi sijahe verse number 18 wakho. Hallelujah. Siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Jehovah isibongo
abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na. Verses 14. Uma Jesu ebuza abafundi bakhe, abantu bathi ngingubani. Haleluya. Njengomuntu ebengelula ukuthi abantu bamqonde noma kanjani, bazi ukuthi bayakhuluma abafundi bakhe bese bayezwa ukuthi kuthiwani ngaye. Haleluya. Sizokhumbula encwadini kaJohane bakabazi bamkhuza bathi Nkosi awukwazi ukuya ephasini ngoba abantu baqamekela bafuna ukubulala, ngoba abafundi bakhe babezwa uma kukhulunywa ngoJesu ukuthi kuthiwani. So useyabuza ukuthi abantu esinokuzihamba sifika kubona sibashumayeza, abanye baphilisa, abanye bekhishwa amadimoni nemimoya engcolile. Bona abantu besizwe sakithi bathi ngingubani. Haleluya. Ngixolele abantwana bami ngephimbo lami sizoneka nje. Base-ke sebeyaphendula abafundi bakhe bathi abantu abanye bathi uJeremiya uprofethi, abanye bathi mhlawumbe uvuku Eliya, abanye bathi cishe ngomunye nje wabaprofethi. Haleluya. Usewuguqula uJesu umbuzo usebuza bona uthi mina-ke nithi ngingubani. Haleluya. Sizoqonda bantuzana ukuthi kungani kumele sikhulume kanje uma sikhuluma ngobuJesu bukaJesu nobuKristu bukaKristu. Haleluya. Ngoba baningi abantu noma ziningi izinto ezimlandeli Jesu esahamba emhlabeni, kodwa nobuningi bezinqumo bezimlandela ngenxa yokuqonda abanakho ngaye. uJohane chapter number 6 kuthiwa uJesu wake wenza umangaliso, abantu bade behlezi entabeni ebemlalele ithuba ishumayeli ithuba esithathu nobusuku obuthathu. Bathi abafundi bakhe abantu sebehlale nawo isikhathi eside cishe sebelambile, sibaxoshe baye emakhaya bayodla. Bathi uJesu yini ekhona esingayisebenzisa ukuze labantu bahambe bedlile? Kwasithiwa kwaqhamuka umfana nje ephethe izinto ezimbili nezinkwa ezinhlanu. Kuthiwa uJesu wathatha wabonga wathi, Baba ngiyabonga. Wayesethi abaphiwe abantu behlezi phansi, kuthiwa badla basutha basebhala amanqoba impopholo ewu-12.
uJesu thabatha-ke uhlaka lakuhambe kuthiwa babehlangana naye babenenkinga nalento ngoba kwakuyisabatha amalonanga akekho umuntu wayevikelekile umthwalo ngokomthetho kaMoses noma sebiziwe haleluya esikhambeni yayingempenduleyo kodwa ukuthi akukwazi okuningi ngihlangane nomuntu wathi thabatha uhlaka lakho uhambe kuthiwa insizwa eyayikade abone emehlweni basehlangane noJesu wayikhulumisa yabizwa esikhawini bathiwa bawucabanga kodwa lo muntu ophilisile
mwafunda amahembe bazokujija ngoba bafike bathi uJoshua kanti bafike bathi uJesu bathi uJoshua kanti bashuthwa yedwa bathi uJoshua ngenxa yemibili yegama igama leli elisho ukuthi umsindisi elisho ukuthi umhleli kodwa mase sikhuluma ngobuKristu bakhe sesikhuluma ngegunya analo sesikhuluma ngegunya lakhe haleluya uthi mayifakaza ngayo uPetro chapter number 2 sebemamukela umoya athi ngiyamemezela ngiyafakaza wemadoda bazalwane kwabakwa-Israyeli abesethi lo Jesu nine nambethela waba bakhuluma ngayo uDavide eminyakeni emidala nayo uDavide babamkhulu wethu wathi inyama yakhe ayiyokubona athi kuze kube namhlanje sinobufakazi ithuna likaDavide sinalo kodwa lona enambethela emlimeni nasengafunini ukuphenduka athi uNkulunkulu owayengavumeli inyama yakhe ibonubona ngosuku lwesithathu wamvusa ukuze kube namuhla ungophilayo haleluya abesethi awudilanga ngokumvusa wamhlalisa ngakwesokunene sakhe njengalokhu uDavide waprofetha athi inkosi yakhe enkosini yami hlala ngakwesokunene sami ngize ngenze zonke izitha zakho isenamelo senyawo zakho athi akagcinanga lapho wamenza waba nguKristu mayekade umenza abe nguKristu waseba yinkosi akasithi uJesu nje kuphela indodana kaMariya haleluya kumele kufanele sikhulume ngale nto ngoba abantu abaningi bathi babebuka chapter number 4 kuthiwa wathi esekhulumile efunda incwadi ka-Isaiah haleluya Isaiah 61 efunda nje ebhekene wathi umoya kaNkulunkulu uphezu kwami umoya kaNkulunkulu ugcobile ukuba ngishumayele indaba ezinhle ukuba ngishumayele umnyaka woNkulunkulu ngokufulelwa kweziboshilongo mayeqeda wavala incwadi wathi namhlanje la mazwi asephulelelisiwe phambi kwenu kuthiwa bambuka bathi kanti yena yini uJesu indodana kaJosefa bonke ababona indodana kaJosefa abakaze babone umangaliso owavela kuNkulunkulu ongukristu bonke abathola isambulo ngoJesu baye indodana kaJosefa baba nguKristu evela kuNkulunkulu akukhulumi into enjena ngoba nakho kwesiphi isizukulwane nakulezi zethu bonke abazobona indodana kaNkulunkulu imi phambi kwabo babona umfanyana omncane wayezalwa okade ezalwa okade bakhethe imfihlo yombuso bakhethe amandla kaNkulunkulu avula phambi kwabo ngenxa yomfana omncane ngenxa yomuntombazanyana encane kodwa bonke abathola isambulo ngoJesu bakho bonke abathola isambulo ngoJesu bonke abathola isambulo ngoJesu benginezifiso sikhulu sokukhuluma ngento ehlukile kunaleyo kodwa uNkulunkulu uthandile ukuthi sikhulume kanje ngoba uJesu uzokubona empilweni yakho kanganesambulo sositholile pha kuthiwa kwabekwa abapostoli chapter number 4 Efeso kwabekwa abavangeli abaprofethi kwabekwa abafundisi kwabekwa ngisho nabelungu babekele yodwa ukuthi sonke size siphelele ekwakhiweni kaJesu ukuze sonke siphelele ekwakhiweni komzimba kaKristu haleluya hayi ukuthi sihlangene kodwa wonke umuntu akhule ngokomoya aze aphelele ebuKristwini kukaKristu ehambe emhlabeni ngaleso sizathu sabekela abantu ngaphambi kwethu ababekela ukuthi basihlanganise noma singahlanganisi kufanele umuntu asithole isambulo ngoJesu aze aphelele kusona babe nesambulo soJesu osindisayo ahlangane noJesu oyinkosi
bathi nginguba ninake nithi nginguba. Hallelujah. Into eyenza abantu abafika bathathe izinto zikaNkulunkulu babaleke nazo basithe isambulo sasingekho. uNkulunkulu wasiza ukuthi ufuna ukuthola isambulo ukuthi uNkulunkulu qobo lakho kubangabale umuntu engasitholi isambulo esathola izintwana nje zifaka ngoNkulunkulu banekweni lesisizukulwane uNkulunkulu akasilisa sisekele esisekelweni esibuKristu abesethi Paul kuthatha noma 4 in the Colossae abesethi nalifundanga kanjalo uJesu ngoba uJesu akasiyo nje indaba yekhanekane kodwa umuntu engumuntu inkosi bese ethe inkosi abeyindawo bese kuthiwe kuyena-ke uKristu uJesu kufikwe kuye uKristu oyindawo. Haleluya. Abadingi ngokuba umuntu abadingi ngokuba inkosi kodwa indawo thina la esiphila khona thina-ke uma senimamukele uJesu inkosi hambani-ke kanjalo nikuye. Haleluya. Asidingi ngokumamukela nje sifike sihambe sibune sifihlilwe siphila kuye. Nina-ke thina ngubani? Akukho ukuthi ukhona umuntu osembusweni kaNkulunkulu semvala ongeke aze abe nawamandla okuphendula lo mbuzo ngoba lo mbuzo ubuza ukuthi yini eyakwenza wakholwa uJesu noma yini ekwenza uthome namhlanje uJesu. Umbuzo lo obuza ukuthi yini ekudinga uzivuma ukuthi ngiyakholwa uJesu. Haleluya. Isigcine ngale ndaba isambulo chapter number 7. Haleluya. Isambulo chapter number 7 nangaleziphutsha sizokhonfema maduza haleluya. Emzuzu thoba kubeli sithathu sikhulume ngale ndaba bese siyabhala isambulo chapter number 7. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Forward, Jesus. So let's see this one to sound. Yeah. Oh, some forward, Jesus. Some forward, Jesus. Some forward, Jesus. Psalm chapter number 5. Hallelujah. Sorry, what's up? Mistake. Chapter number 5. Hallelujah. Siqale verse 1. Yes. Psalm 5, verse 1. Hallelujah. Ekujonga ukubona umbono isambulo chapters number 5. Uthi ke mayibona lo mbono ekhushulelwe ezulwini. Mayibuka wabona incwadi. Hallelujah. Evaliwe ekhiliwe ngokhiya lapho 7. Ngelalo nje namhlanje so you understand. Hallelujah. Noma evaliwe
7. Haleluya. Uthi wayesezwini losimemeza ezulukhulu ithi kakubani ofanele ukuyivula le ncwadi abesafunda okubhaliwe kuyona. Haleluya. Uthi uJohane ngabheka ngabheka emhlabeni kwakungekho muntu ngabheka emazulwini yedwa. Haleluya. Abesithi kusenjalo ngase ngezwa-ke elinye lama-echo. Haleluya. Ezulwini lasekuthi ungakhali Johane ngoba inqobile ingonyama yomndeni kaJuda. Haleluya. Abese ethi ifanele ukuyivula incwadi ebesiyafunda. Haleluya. Okubhaliwe kuyona. But uverse number 6 wakhona uJohane wayesebheka ingonyama yomndeni kaJuda uthi ngase ngibona iwundlu. Ake sikhulume ngaleyo nto bafishane abese siyafana. Uma engelosikhuluma ithi inqobile ingonyama yomndeni kaJuda. Wathi uJohane bayifuna ingonyama efuna ukuyibona. uJohane uthi ngase ngibona iwundlu. Hawu naleli wundlu nalo ngathi iwundlu elinqunyiwe. Haleluya. Kodwa ngoba umemezela kwengelosi ithe ingonyama inqobile, kodwa bakuthi ngifuna noqobile ngithola iwundlu naleli wundlu nalo iwundlu elinqunyiwe. Haleluya. Ungubani uJesu? Sesivala akesikhuluma
Akusizo esesenyame kodwa ke zimandla kuyimoya ngaye uNkulunkulu. Haleluya. Kuthiwa lo Jesu wahloma impejalo ngombethelo wakhe esibahambe nakazama ndike. Kuthiwa yena wayesesuka umfundi wakhe esegebhe indlebe yesosha wayikhosa izindlebe yesosha wayesekusele umbothi kunini ngayingana nophathi nkemba ngokuba bendikhula bengibola izigidigidi zengelosi abebheke ngakhaba sosha emhlabeni kodwa bengibola izingelosi emazulwini. There's a heavenly army that is ready to fight and to war and to wage a battle. God cares ukuthi ningasibisi ingoba impembise ngayo umuyuma noma uma nibulawe kaNkulunkulu iyanqoba ikhonyama yomndeni kaJuda, iyanqoba ikhonyama yomndeni kaJuda kanobani uJesu oyikhonyama leyo. Hallelujah. Hallelujah. Ikhona ukuthi sihamba ngenyawo zethu ekuzomebezela zakho ebusuku bethungubani uJesu. Abanye bacabanga uJesu ukuthi wayenza njengomuntu ozothithisa abantu. uJesu ayikho into akashonda ngayo ngoba konke okudaliwe kwavela ngayo. So sasingekho isidingo sokuthi angaze ehle kube khona mhlawumbe azobadidisa kuze kube khona mhlawumbe azobenza ibe njina. uJesu konke khona yakho kuba kumnikile konke. So akakasashonde ngalutho uNkulunkulu ukuba ngafuna emhlabeni. uNkulunkulu wayeshonda ngotho lokho kuyamdisqualifya kwenza ngabi into eyenza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngowakhe akekho umkhethile akekho owavota wathi akabele uJesu abe yinkosi akabele uJesu abe yinkosi siyamvotela uJesu sizomlandela. Kuthiwa nangelanga babona ukuthi uGoliathi uyinkosi kuthiwa onye isinyenyela waphuma wabashiya lapho bekhozela leyo nto abebecabanga ukuthi kufanele enze inkosi ngoba uyazi ukuthi ubukhosi bakhe abuvotela ubukhosi bakhe abunikwa amandla omunye umuntu. Uma bakunjalo abakhulunywa ngoNkulunkulu kusho ukuthi awekho yena. Ungubani uJesu? Just for 1 minute ngiyacela la ukhona ovala behlakho bese siyambuka uNkulunkulu sikhulume nje ngalo mbuzo. Ungubani uJesu kuya kuphila? Ungubani uJesu kuya? Singakhuluma okuningi ngoJesu kodwa umuntu nomuntu kufanele afike la khona esenayo into echazayo ukuthi uJesu ungubani empilweni yakhe. Haleluya. Umuntu nomuntu kufanele agcine efikile la khona ezokwazi ukuchaza uJesu empilweni yakhe. Abanye bamchaza njengenkolelo yabelungu, abanye bamchaza njengani, kodwa kufanele umuntu nomuntu agcine efikile la khona enento ayichazayo ngoJesu. uJesu inkosi yombuso unaphakade. Akumemezele kamishana ebusuku ukuthi wonke umuntu othi bekiziphilela impilo yami bekizalusa mina ithuba lelo ukuthi ahlangane noJesu oyinkosi. Just for 1 minute la ube khona mawuthi isifiso sami ukuhlangana noJesu oyinkosi, isifiso sami ukuhlangana noJesu ongogcotshiweyo kaNkulunkulu. La ube khona uphakamisa isandla sakho sizothandaza kamishana kanye nawe egameni likaJesu. Haleluya. Wonke umuntu kufanele afike la khona emchaza uJesu ukuthi ungubani empilweni yakhe. Uma ungenayo incazelo ngoJesu empilweni yakho kufanele uzibuze ukuthi yini oyikholwayo ngoba sonke siningi nje siyakholwa kungenxa yakhe uJesu. Ungubani uJesu kuwe? Abanye uJesu bamkhumbula uma benezidingo benenhlupho bezempilo engahambi kahle. Uma impilo ihamba kahle bayakwazi ukuziphathela impilo yabo. Ungubani uJesu? Wake wafika kaDavide la esethi khona uJehova ubengesile usizo lami umphefumulo wami ngabe ngaphi kwathi ukuva into enza ukuthi ngisaphila ingoba uJehova yena usizo lami. Kusho ukuthi uDavide ngamanye amazwi owayeyindoda ekwazi ukulima inqobe, owayeyindoda yakwazi ukuba igolayathi yamqoba
ngendlela uzombona ngayo uJesu empilweni yakho, ngendlela uzombona ngayo uJesu kuzo zonke izinto ezikusuke zini, ngoba isona isambulo onaso ngoJesu. Haleluya. Udinga nje ukuthi uhlangane nesambulo sokuthi ungubani uJesu uKristu. Haleluya. Let us just make this prayer. uNkulunkulu ngiphe isambulo ngoJesu. Umoya Omngcwele wenzela iministry enjalo ukuthi usuku nosuku asambule kuJesu, asikhumbuze amazwi kaJesu, asazise ukuthi uJesu ayingakukhuluma. Haleluya. Akube uNkulunkulu wethu elinye suku sisabe kanjena ukuthi uNkulunkulu ngithi isambulo sikaJesu. Yes, sikhona naso manje, kodwa-ke angafike ekupheleleni kaJesu. Uma ngakafiki kusekhona ukujula, kusekhona ububanzi, kusekhona ubude kukaJesu nothando lukaNkulunkulu. Ngiphe isambulo ngoJesu. Just for 1 minute usikhulekele wena, uyikhulekele impilo yakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, emva kokuthi ukhulumile kaZena